Hi, my name is Togozo Valashia. I'm from Orlando East, Soweto, and I'm auditioning for the role of kuhle. Ngiyaxolisa Betty, uthi ngingaveli before ukuthi nje shawo ukuthi nje ithi ngiye camping trip. Ukuhlangahlangene so ngiyabonga nje ngalesikhathi awunesona ukuthi ngikwazi ukubheka le ndawo bangazi uyithatha yabona ngiyabonga sisi kakhulu ukuthi unisikhathi sakho ngiyakwazi ubhizi sisibhethi ngiyabonga futhi ukuthi uningelethe ukuthi ngiyibheke nami kade ngifuna indawo sisi ngihambe le go Midrand ngihamba ko Century ngihamba yonke le ndawo le ngifuna le ndawo kodwa ngingayitholi indawo kodwa hayi inhle yona le ndawo ngihle yabona nje ubuhle bayo Nkosi yami ngiyabonga ke sisi ngiyabonga kakhulu sisi for lethuba onginike lona ngiyabonga.